Moja ukapteni wazo ngolayini kapteni. Yazi ama-chair amaningi ahlale eyibuza mfethu uthi ngoba mina ngimuhle ngiyababa ngi-on flick indaba abafana why nganayo relationship stable sweetheart. Mhlawumbe umuhle mhlawumbe une-weave entswempu mhlawumbe ume kahle uyahalisa but leyo nto ayimgcini umuntu for that long. Angithi uyazi uchocolate umnandi but ngeke udle 2 days cause uyacika. Umnandi wona but masudle kakhulu uyacika. Sithatha inyama imnandi but ungayibamba isonto ngenyama ngithi angithola imnandi yasuthi healthy futhi kufana ne-fruits. So wena umuhle kuphela nje uyifana no-chocolate nalokho uzosilethela induna uzosigulisa uzosiphathisa ngenyongo kodwa umnandi. So into ekushayayo wena sithatha ulungisa kakhulu into errong wenza ikhanda nobusi isikhathi esiningi ukhohlwe ukulungisa umoya wakho nengqondo yakho ukuzehlisa nje ukuhlonipha ukwazi abanye abantu because into athatha umuntu wesilisa kumuntu wesifazane ngenzeka ukuthi ubuhle angikuphikisi kulokho but into emhlalisayo akubona ubuhle sithathe umoya nenhliziyo. Mhlawumbe wena umuhle kuphela angithi angithola. So mina ngingafika kuwena ngidonse ubuhle ngifike ubuhle ngizokuchazela ngobuhle ngoba wazi ubuhle obamba nehlo nezinkanuko. Mina mengikubona ukuthi hawu imali usisi cha ngikuthanda ngiyahalela. There is a difference between ukuthanda nokuhalela. Kukancane ukuhlangana nomuntu namhlanje uthande namhlanje isikhathi esiningi usuke ehalela but into emhlalisayo inhliziyo yakho umoya wakho egcine sakha ngithi uyangithola. Into esuke imdonsile ubuhle ukuthi ufuna ukubamba ngenqawe mase ehlaliswa ukuthi awu lo muntu unengqondo awu lo muntu uyacabanga awu lo muntu ungaphila naye. So into ebamba umuntu wesilisa kilezo sithathe wena mhlambe usube wama relationship more than 20 but every time into improveayo ubuso bakho ne-weave yakho nezitayela zakho nama-weave akho nobuhle bakho ukukhohlwe sithathi ukulungisa indlela yokucabanga nomoya wakho nje owodwa. Thina sinokuphilisana namantombazane bona ukuthi lo nenhliziyo embi lo mengase ngishone ngimshiyele abantu basekhaya kuzolanjwa ekhaya angikwazi uku-investa kulo muntu because thina as boys we are too deep. Asifani nani thina sikushelela uthi unemali kukancane thina sihlangana na udayisa ubhanana nombila la emgaqweni sikushele manje kuvele kunyiwe futhi sibe ne-relationship ehambayo. Wena before uqoma uqala ubuka ama-qualities zomuntu ukuthi uyasebenza yini tick unemoto yini tick uhlala kubo x une-flat tick angithi yabo ubheka okuningi wena uthanda umuntu himself uthanda ama-achievements akhe uthanda ama-success akhe kanti umuntu uyamkhanda sweetheart uyamkhulisa umfana okhandiwe umfana okhandiwe wazi sweetheart yabo umfana omvuse phansi wamkhanda ave bambelela ave banevara namajita ayalimali ngiyaziswa amanye amajita yabo leshandiswe ukuthi uvuke ngengane engahlali ngakini mofike lokushini la ngakubo amajita angakubo ongawazi ongawajwayele ekuxoxele ngalomuntu wakho osuthandane naye 3 months bekutshela ukuthi ekuse uchoka usine uthi show kuthiwa ekuse ugqoke ke bastard yes uthi sharp uthi hayi ugqoke kuphela uyagijima leyo muntu awukazi umbone echeat usine awukazi umbone ngenkathi sawuvanzi awumaze lutho wena izinto oyizwile sey-affect i-relationship yakho awukunandaba naloko okubonile because ikona okubalulekile ukuthi wena ubonani uzwani but lokho kushiwo abantu ikona okubalulekile nako konke usuyayiyeka ingane yabantu kade uyincane kade uyibona i-future but uphaziswa ama-out. Siyabona manje edlala itennis elokishini ngasekhonteni ayighost azi zonke indaba zaselokishini azokutshela ngomuntu owayegijima kudala angithi angithola. So wena ukuthi usine uyagijima noma wayegijima akusodoka oligayelo wena lokho uyini manje iloko kubalulekile. So usineme uqondile manje mbekwe sokuphosa ekapteni ngoba sabheke emuva umkhande ebo wena ngolayini because ungalithola ivirgin manje una 28 noma una 30 ulibreak elina 22 but more ukuthi ivirgin line mentality yasine lo wayegijima lisazogijima nalo anyway. So wena thola umuntu ukuthi usenembekile noma kanembeki mbekwe sokuphosa masuma ukuthi laba abamnemba ke besamnemba kodwa manje usekumina nani imshaya kudala cause ngangakafiki sengikangako manje akekho ozomshaya musuku ngitshela ukuthi wayenzani ngitshele ngokuthi wenzani manje sengimkhandile ileyo kapteni nomuntu wesifazane uyambamba umbeke sokuphosa umkhande ukuthi uzweni ngayikhiphe lokho wena sebenzisa ukuthi ubonani manje nawe sithatha awuyeke leshandise ukulungisa ikhanda nobuso kakhulu awuzama ukulungisa nje ingqondo nendlela yokuyiphatha cause umuhle but abantu bayazi isikhathi esiningi lamantombazana amahle ishandisa izwakele umuhle sithathu uyasichaza ume kahle nama-hips une-s but akuhlaleki ngingavakasha ngeke ngikwazi ukuhlala because akuphileki nawe ungcono awehlisa ubungcono ube umuntu correct moja queen nawe outlama.